Thokozani bogogo nomkhulu. Salwa sendoda lesugogo bathini uLocksmith ukuzobona abanye uLocksmith la eIndia eDelhi. Ngane zakuthi ngicela sikhulume ngohambo. Gogo yini uhambo? Gogo yazi njalo ngiboniswa ebusuku uma ngilele kuba khona umuntu ofikayo wakithi uthi kufanele ngithathe uhambo. Yini uhambo? Simple. Uhambo means go get help ngane zakwethu. Uhambo means get out of your comfort zone ngane zakwethu. Uhambo means sukuma uyokwenza izinto zenzeke empilweni yakho. Abakini bakuthuma uhambeni ngane zakwethu ngoba sokuyisikhathi eside bekutshena ukuthi bakubonise ukuthi yenza lokho yenza lokho yenza lokho wena uba nenkani ingakho sebefikile kuwena bathi thatha uhambo ngane zakwethu. uLocksmith ulana hayi ngoba ethanda hayi ngoba uze uzojola noma uzokwenzani uthathe uhambo ukuthi wena usekhaya ukwazi ukuthola usizo. Kodwa hayi ukuthi uthola usizo uhlele ekhaya kodwa kufanele ukuthi ufike la sikho uzokwazi ukuthi uthole usizo. Uhambo lusho ukuthi thatha inyawo zakho uthi inyawo zami ngibeleke ngihambe ngiyofuna usizo. Uhambo lolo ngane zakwethu. Ngiyacela ngane zakwethu abafuna ukwazi ngohambo nabanye engihamba nabo lana engibathola la eIndia engihamba nabo la bathi hayi gogo ngeke uhambe wedwa sikuphelezele. Ngiyabonga ngane zakwethu kunenonke nina ningiphelezelayo nje walilana ningihlangabezile from airport ninangicathulisa nangibolisa lokho nalokho. Ngiyazi ukuthi le nkulumo engikhulumayo aningezwa kodwa kuzobhalwa ezincwadini zasemakini ukuthi salukwazi sendoda sabonga. Ngane zakwethu thatha uhambo. Uma udinga usizo ngane zakwethu thatha uhambo. Ngeke uthole usizo ngane zakwethu uma sahleli kule ndawo ohlezi kuyona uthi wena uthakathiwe uthi into zakhe zikulungele. Abanye zabhala ama message amade acela impela gogo ngisize angikwazi ngisho ukwenzani ngihleli manje na ngibukele iYouTube. Ngane zakwethu uma ungakwazi uafforda idatha yeYouTube ngane zakwethu ungakwazi ukusukuma uyofuna usizo lapho usizo likhona. Salukwazi sendoda lesugogo bathini Mbatha uma uvula kuvula emzini amadoda uLocksmith. Hayi yendlu nengane zakwethu iphethe amanye equipment manje ngihlangabezene ekhaya soba ngekhona. Thokozani bogogo nomkhulu asiyenzeni into